Abantu bahlangana into abayihlangana bese kuyaphi? Hey. Ozongithola kabi. Ungafika uxoxa ikhala sekhaya, ungafika uxoxa umuzi wasekhaya bese uzongitshela lokho. Ozongithola kabi. Okay, ngiyayeke. Asambe. Oh baby. Ngaphi? Sithatha. Ngiyasithanda sona. Uhamba nini umfazi kamfowenu? Uhamba nini umfazi kamfowenu? Awu baby. Uyazi? Kodwa ngiyazithanda. Nakho ngithanda ke. Awunakho. Asikhululeke. No. Uzolala laphi namhlanje? Never give up, never give up, never give up on what you are doing. Never give up, never give up, never give up on what you are doing. No mabeshega ungapela manja. Uzungayeki on what you are doing. Hayibo, yazi ngisaqala ukuthi uhlala kwakho. Ngiyakutshela kokwami ke nje uphithisela lapha kwami nginengane ke mina nginengane yazi ngiyaphakela ngiyondla straight Sangane ungasuka la uthi uyahamba uciyekile uphinde futhi uyohlala khona la emva kwendlu. ngiyakutshela ke nje ulapha kwami ke ngiyaphakela ngiyondla ngazi nje ukuthi Kodwa lo waseba nola konga mawuzwa ngalo wakhe luthini ukakuhlebela mhlawumbe indaba yakhe. uyaba nje bese sabafuna ukukhuluma umuntu emekhuluma nomngane wakhe ekhuluma nabantu bakubo akhuluma nomngane wakhe kusuke sekuphelile. Ngimangaza na ulaka unolaka ngathi uzobulala umuntu. Amakhulu le ndaba akwazi ulibona ade lwenza izo lesho kumqeda umisa kuba ngiqhamuka ngoba phela shuthi umyekisa ukuthi mina ngiyamazi la ngoba bese ngimthembise ngimtshela nokuthi ngizotshela wena. Hayi kumele ngisukumele lento ngeke phela yabo manje usengozi. Kokusiza nje kokusiza ngoba nje nami ngibona ngathi uzongizela nezinkinga nje ukuthi uzofika amaphoyisa. Uzobona ngenze njani ngeke uyingozi manje lo muntu. Kokusiza ngwanami ngoba ungisize kakhulu nje mawungangilungisela indaba yakho ukuthi ubuya kanjani lana nikhuluma indaba yakhe ngoba nje ngeke segcine kokuzana uzothi esuka nje ebe edlulela nasengane lento yakhe yokuba nolaka. Hayi ngizokhuluma naye. Hayi kulokho ngizento esile ngala phela ngazi ngani ngithi phela lezi izindaba zosikhulu hayibo sengaphuma lapho sengamkela ukuthi vele nje uhlanya nje nalemkhulu yakhe lethi into ecabangayo sengamkela ngivule ngemsebenzi ngizokhathaza lo wasekhaya. Hayi ngizokhuluma change. You can flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst I say and turn them to a game. Take the best I say. Hello friend. Njani ngiyaphila njani khoda. Hayi wafuthi ungasabonakali vele umuntu mengimela abonane nawe mele enze appointment. Awukahle bobo ihaba phela nje uhlezi nje ugaqa ngendaba ihaba. No ngisho abantu balana nje for sure bayathuka umile lana. Hayi bayikho leyo nto phela ngiba nje umsebenzi wesikole yo ungimi la ayibo ungimi la. Right samele uphume nje mngani noma bekuthuxa ke yangesinami ngibonqayekile kodwa ngiyaphuma mngani. Ya uqinisile kona kufanele ngibuye ngisho ukuthi kancane phela nonto sakade ngifuna ukukhuluma nami but bengibhizi ngicela ngingakwazanga ukuthi angazi ukuthi ugcine ufuna ukukhuluma ngalo vele futhi ke ngiyamshoka awungibizelanga lokho.
Hayi Thembisa. Yini ngizokwenza? Lokhu sekuvele nje kwabuza bese ngikhokhile. Ngiyabona. Ungashashi ngibonge kusebenza. So kanje Isabelo ngiyalisa nje kakhulu apha. Engasithi kuwa phakathi. ngiyaphila mngani phela ngisanda kuvuka ngiyabona shema angibhayela ngalapho mngani nami ayela uzothumana nawe umuntu asabe uzovasha phela ngoba uzothuka uyaphila ngiyaphila mngani ayiwe mngani hayi phela mina ngihamba ngiyakusimanga just sengiready for ukukhuluma naye vele ngahluleka mngani kanti kanjani phela mngani ngifunela ukuhlangana naye yeso ukuthi phela sidase ngiyamtshela ngikhona hayi ngeke mngani vele ngasindelwa mngani ngingasisikhathi ngikakamele mina mngani yabo kodwa Smangele wawenze njani ngempela ngoSmangele uSmangele mina ngihleze ngikhuluma yonke into naye kodwa nje indaba enganakaza zayithi vu emngani oSmangele bazongibangaza oSmangele ngiyatshela ubona nami nje ngithukile kodwa nje iyafana nje mngani noSmangele uyafana nebelele mngani wena ubona ngifana noSmangele lena kodwa awumbone besikhuluma ingane wenze njani uyakhumbula asakhumbuza uyakhumbula isimo hayi umuntu vele washintsha nje sithubeni mina iyangisolisa yazi ingenze ukuthi lofana nje uqiniseka kodwa bafethu uBukhulekani sengamanasuka tante angeke there's something fishy abo bakwenze njani nje beze bebalekana kwenze yonke lento leyenze mina shamba lapho khona yini ngiyasifuna nje story sonke nje futhi nje mina yiko engasibekana ngangichazela ngala ngothi bayithole mina ninazo hayi mina ngeke mina nje hayi ngeke lesi story nje ngiyasifuna nje futhi ngiyafuna hayi wena umuntu nje uhleze khuluma awungithalela amanzi phela indaba mngani ufuna ijuice noma amanzi awungithalela amanzi kuyashisa awusho mngani yamanje lento le yakho no bani lo mfana lo ayikusabisa udoti lo mngani loyo mina nje indaba yakho izinkelo mina ngisho isingiphilisa kabuhlungu bani yazi le ndaba futhi mengashonanga nje kumsebenzi hayi ngiyakutshela ma ngabantu abangafundile umsebenzi womuntu ongafundile njani mngani amaphoyisa mngani ayathathela nawo into engizoyithini le amaphoyisa ngizothi ngiyakubona amaphoyisa afuna ubufakazi mina ngizothathaphi ubufakazi uba wenza ividiyo engikhombe ngombese yazi nomuntu usasizela kude kanjani naye futhi kube ngaqhamuka unodla wayesho ukungiqeda ngombese hamba nami engiphusha ngelokhunjani engiphusha hayibo mina nje ngisizungu sami senginamahloni ngaso ngibona sengihlele ngiyihlalele endlini nje sengiphuma nje ngakhonto engiphoqayo mina le ndlini nginamahloni nje umuntu lo wenze njani waqhamuka unodlelwana ngezansi wangisiza phela uqhamuka kwakho kusho ukuthi phela wasaba ukuthi angazi uqhubeka umsebenzi wakhe ngalento angazi ngibulala kodwa ngeke umuntu eqhube akazi usuyaphi emngani baqhamuka unodleke kwaba ukuthi uyangiyeka kanjalo yabo lo mfethu ufuna ukusunyela lo doti lo ufuna ukhonjiswa abantu phela kanjani into nje benza umuntu esifana eSouth Africa sibuleka nje namaphoyisa khona kumele uqale wakhokhele yazi I so wish nje wakhona mhlambe igroup thizeni uthi nje umuntu beshayela umuntu esifazane kuza amadoda azomshaya angalibele bosho nje kwenzele into leyenze kakhulu nje lana yonke into uma uyenza manje uyenze ngefraud angazi nje mina nje mngani nje yazi ngicabanga ngicabanga ukuthi asifonele lo mfana lo ubani uphi umfana lo kaSmangele ukhulekani sifonele simazise ngeqiniso because lo mfana serious bese uyadinga ukuthi ambone ucabanga uzosisiza nje mngani asingene msingadlula nayithemba ngizokwenza njani ngizomfonela ngimtshela ukuthi sohlangana nawo
Kodwa naye lo bhuti mngani kumele asisize. Nasi siyamsiza simfunisa uma ngane yakhe angithi usho njalo. Kumele asisize. Naye kumele asisize kulo msizingelo. Asisize kumzingelwa lo. Siyasizana. Isandla plan. Asifonela. Mfonele mngani. Kuhlala nje bethu la uright nje yonke into right kwene bethu. Mngani kuhle ini mngani okay yakuhle ngoba phela akumele ungabaza amandla kodwa mngani ngabe sengiba nje aqhamuki mngani kumele ngigonqoza ngedolo endlini yakho ngane bese kuzoba khona uSmangele nje balahla ingane kanjalo okube lo ngane oyinika mina yazi Manje namanzi sashemile kwawenze njani vele ngawo. Mngani mina mngani ngomuntu wamasho into zami zingihambela mdeni. Awubanike lo mhlazamisi. Khulekani. Azashesha bo. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle up. Hey. Kwenzakala ndawo wena. Mina umuntu wami. Awume bhuti uhlangana nakho. Awazongitakela wena ujolela isikhulu wena. Ungena. Ujolela isikhulu wena. Leli ipherelele lomngani nosikhulu. Ungenaphi ke lo? Wathi angaboni ngathi ngibiza ngephara. Wena yazajwayela wena. Usukhoma umuntu wami. Usukhoma umuntu wami. Wazongijwayela. Awuthuli. Wena hey. Manje miyeke manje wena. Usukhoma umuntu wami. Wena wazokhuluma amasimba wena. Ngiyacela ngicela lento yenza. Khuluma mama. Ngiyacela ngicela lento yenzayo. Ngiyacela. Sukuma ngathi ujwayela ngabo khuluma iqiniso. Nenzani lo? Wenzani? Ngathi ngihamba mina lana kwaba umuntu wami Ngicela lana. indaba eziningi ngicela indaba usimnyeke msingeke. Ngiyacela. Ngibona nalo muntu. Angizonjani. Hey wena manje khuluma nalo muntu wena ukhuluma into oyithandayo. Ngiyabiyeke lento ngiyabiyeke. Sisukana lo muntu. Ngicela sihambeni. Ngiyamiyeka mfethu. Angizwa yini? Angizwa. Wathi umuntu wami lona. Umuntu wami nje lona. Khuluma kokugcina. Ngiyabiyeke lento ishoyo. Ngikhuluma kokugcina phela baba ngizokunyathela manje mina angizwa ngibula. Kodwa nawe yini usuwenziwa yini ukuthi ugoloza umuntu uyambona ukuthi uyachuza ufuna ukukulimaza ucishe ukukulimaza uyaqhubeka Osikhotheni lapha. Osikhotheni lapha. ngani ngoba uyabona ukuthi osikhotheni kodwa bazokulimaza phela moqhuba ukugoloza ngalento yendlela awulimala ngikuzona kodwa ngoba awulimalanga Ungabusakhala wona. Yebo le mfana uyisusile. Uyisusile mfana ungikhombise ukukhotheni. Yona manje. Ima usangithusa ngasabona ima masuthi uyisusile kanjani ngoba bese phambi kwakho ecisha kulimaza uyaqhubeka uyagoloza akagolozeli umuntu ophethe isikhala ungaphindi wenze lento yenzayo Nangithi uyamfuna ukumfuna ke lokho. Angifuni uvune mina ngithandana nawe angithi la. Angithi ngithanda nawe la. He siyathandana kodwa phela kumele ukwazi umuntu ophethe isikhala akagolozeli ukuthatha futhi ugoloza umuntu ophethe isikhala kodwa ngeke ungiphamisele isikhala mina ngihamba nomuntu wami ngiyafana kodwa ngoba usuginqika ke usuginqika usurola seyinto engayazi ubuzothini mawulimali kumele kufika ke manje usesuke ekugcineni uyisesekugcineni manje mefana kufika njengoba besuginqika nje usalelo sikhotheni yinto obuyisalele lalela ke phela lalela ke
lalela angithi uyazi ukuthi mina vele benginomuntu vele situation nje uyilande Bengasilindele isigameko sokuthi ngaze ngifice osikhotheni. Hayibo intokozo zazi ngoba uzongiphathisa ngekhanda ngicela ukukushiya. Hey wemfazi. Akuthandi ngicela ibone ngazi ukuthi ngikhona usibani ukungenato wami ngani. Azi ngekubuza nje usubukisa nabe ngathi sikwena ngala ziyavuka kanti siyazifanela nje. Kanti ke sisukhona sengeke umfana ngishela lapha uthi ngizomqoma. Kodwa ngiyasaba yazi. Mfethu mina mngane akungifike ngisho kungifikela nje endleleni ngengiyini isimo engikusona njengabanye. Engathi nje ngazitholela nje abantu engizobayuza. Abayuze no engizobayuza kule simo engikusona mse bangisize nothi ukuthi awuzibona nje wena uthola nje in life nje not now my friend. Of course. Kabashima kazethini. Nabutaba. Phela mngane uthokha usimama phela ibongafika manje. Ethami impela ku WhatsApp. WhatsApp thatha isikhathi mngane ayibo. Okay, sohlangana. Ngitshela wena ukuthi Smake nongayibambi ifoni. We, ayibo. Okay, friends. Hayibo. Fokusisa abantu ngiyafona ngifana koyiphi sis. Fani yami. Ayibo, ngiyazi nje ukuthi makuzonziwa lezi guys wenzana nendlini. No, relax. Hlala phansi. Kasenbo. Ayikho uyabuya kuphezulu. Hlala phansi. Hayibo phela nzonzi into. Hlala phansi. Hlala phansi ulimi. Imali okay mngani. Iphi phone imaster singise ngiyakufonela iphi phone. Yo ngibona isikhathi sesambile. Washifo kafoni. Ushifoni wena ayitha. Alright ijacket uyashisa ukuthi Ayibo. Sweater and she said that. Kuleka nje ke right. Right mngani. Yeah, ngi-right ne. Yashisa phela. Abafethu ama-starter. kukhona kanjani? Ngangezwa nje kulunga mngani ihlisa umoya mngani. Yo mngani. Abafethu ngiyathanda ukungiwarisha. Isitho. Hayi kahle bafethu. Mina senze ngathi ngiphela nje uxakile. Isitho. Xa ubuka mngani bani uyaphihlika. Engabe niyazi kakukho njalo. Guys, ayibo isikhathi siyahamba kwenzakalani kanti? Hayi kahle. Wena yini ulokhu busy nje efonini? Mana nginendoda. Oh, uthatha. Nami uzothi uyabona uthi uyafika endlini ngizohlela ufike igulu kudeke uthi uyafika ngikho. Izinto ziyashintsha. Awunda bafethu yazi singahleka nje sihleke. Yazi nafethu bengazani nomuntu wesilisa okhuluma abantu besifazane nezingane. Angeke. Yini manje senza lo noqhoma usufala lo. No, ukuthi nje hayi khona nje into usuyalala nje cha ikulalisi. Yini phela wena ngalelala ngagcina phela sikhuluma kukho into efuna ungitshela yona nje you look worried but wagcina futhi ungangitshelanga. Hayibo. Ave yini kulo angixoxela ngami awumtshane phindi. Yo yazi ngivele ngijuluke. Yini kwenze njani? Phindi. Ya? Bakwethu kanti kwenzakalani ngalo? Emngani. Unomfana ezofuna ukubulala. Yazi bafethu ngiyojabula manifike engcwabeni yami bangani. Bafethu niyazi ngixoxe ngidlala kodwa Usithatha izijoke la ntele. Okay, noma nayixoxela. Ngakhumbula sixoxela ngalela langa. Nifike engcwabeni wami. Yoyengane ehlukunyezwayo. Ya ngiyakhumbula ngalo ya. So manje umuntu lo watholakala ukuthi uyaboshwa umezingane akazi kanjani. Ungambona wesimangele. Usenkalakatha. Inkalaka. Lalela wena. Manje uhlelela nayo ngempese. Ngwazi la. Ambese wakhe la. Hayibo mina ngifuna ube. Angitshela amaphoyisa mina. Amaphoyisa ngafuna noma ngibabona. Angifuni into engihlalisa amaphoyisa mina. Ngifuna ube khona oma. Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. Yazi nje ukuthi bakathi black and white ngiyawuthanda guys. Black and white. Ayibo. Khona imndeni yalena first. Guys. Pin. You know? Yeah, mngani. Ayithanda dad. Khulekani ufunana? Smangele ngola. Animen guys. Guys animen. Kwenzakalani la? Ay ngiyabini. No, man, Smangele ngithunga ipicture. Kwenzakalani la guys? Uya. Mana Smangele, imina ungasula. Ungasula bangani bami Smangele. No guys. Guys, kwenzakalani la? Man. Khulekani. Yini engizoyilalela? Guys, ayikho into engifuna ukuyilalela. Ayikho into engifuna ukuyilalela. Yini ongazwilalela? Sisumoya. Bafethu. Yazi ngaba bengeniyenze. Bafethu niyenzelani into enyenzayo? Nje ukuthi kwenzakalani? Okay, ngizokutshela. Ukhulekani ufuna nje? Ngizokutshela, Thula, ngizokutshela. Ukhulekani wakhuluma nami wathi uphinde ngikubona. So, Umazelaphi uphinde ukhulekani? Ukhulekani umazelaphi? Mama. Smangele. Niyazi bafethu Smangele, no. Imina engibacela yathi ngokuhlangana nawe. Kunesimo sokuthi ngiyadinga ukuthi ngibone. Niyazi tengezanga lokuthi ngaba niyenze lento enisho. No, Smangele, musubenza kanje. Ngiyadinga ukuthi ngibone ingane. Ngane khulekani yiphi ingane? Uchaza uthini manje ukuthi yiphi ingane? Wena ukhuluma ngayiphi ingane? No, Smangele, ngiyazi ukuthi mhlawumbe ufuna ukukhuluma nami, ingakho futhi ungakwazi wakhuluma kubangani bakho. But ngicela senzelele igazi lami mangivulele ithuba lokuzibona ingane yami. Khulekani akho ngane. Ayikho ingane khulekani. Akho ngane. Hayi. Bafethu. Mana Smangele. Cela kuphela endlini. Mina ngiyazi ingane khona ingane ofile ezobika isizwe lapha ekhaya. Wena uyazi ukuthi khona isizwe besibiki uyakwazi lokho wabukisa ngami. Abazali bami kulokho ngiyasho ukuthi ngaba nephutha but ngicela ungivumele ngibone ingane yami. Kunezinto engidlula kuzona. Phindile inasenje ngiyangizonda. Smangele, lelo senza is the hard way or the hard way. Is or the hard way. Uma uthanda ngizithatha lento ngiyisele enkantolo ngiyadinga nami. You're welcome Khulekani. You're welcome. Ngiyadinga nami kuyibona. You're welcome. Fucking welcome Khulekani. No. Ukhuluma kanjani ukukhuluma kanje? Smangele. Ngiyambona innocent kodwa wena. kodwa mina bengithi Professor ngibona abangani bami ngama-factory pig bengiyenzetse kanje. Oh guys. mana uyima wethu awuzothi samaphiciphici umfana la ufikile uzofuna ingane yakhe kuwena ofithi thina sazi ukuthi unengane kwenzakalani vele angazi ngikubona ukhulele kodwa akwazi ukuthi ingane ikuphi ingane ikuphi ingane usho ukuthi Khulekani uyahlala uthi Khulekani mina sanazi Khulekani lokufuna mina bafethu ngikhule nani umngane kukhona umfana ongafisana asuke ehambe exhuphana namabazane ehluphe intengeko mngani thina sabangani bakho yonke into esiyenzayo sisiza wena mngani uyakhumbula siphuma esikoleni sikhuluma ngengane sophatheka kanjani uyakhumbula ngalelo suku ukuthi wena khona into osifihlela njengabangani bakho thina sabangani bakho ufike into oyifihlela sona yazi nasengifisa ukwazi ngengane ingane nokuthi uSmangele uhleli nalo usicela iqiniso kuyanqakenaka ngasikhulana ngendlela yazi ngani ungasengela abantu wena basikhulana ningibulele siyasiza yazi ngifuna usizo leli
understand. One day uyokhumbula lolu sizo sikunikeza saba ngamakhosi support. No, mngani. Angikhulumi nawe Innocent. Okay. But wena Okay. Giving up, going for my win, going for my dream, noma ngabe yini. I pass it when I reach in my suburbs in. Be holding with my G's every time I'm winning. Hey, hoping for the best when I see him coming. Epic pride until I get it all, never giving up. Be a motivation, kubo bonke abakhulayo. Dreams do come true. Check it, check who made who. We are one, we all tryna win. If I move away, I hope you see the way.